Mafe ubhekene namacala afaka phakathi ukucekela phansi impahla, ukuphanga kanye nobushokobezi. Wayiswa esikhungweni sokuyohlolwa ingqondo ukuze kutholakala ukuthi engakwazi yini ukubhekana necala enkantolo. Emva kokufunda umqulu, ijaji linqume ukuthi akekho esimweni esifanele sokuziphendulela enkantolo. And I'm of the view that finding that Mr. Mafe is not capable of understanding the proceedings so as to make a proper defense, it's a finding of not fit to stand trial. Kepha-ke lesi sinqumo asehlanga kahle kumsolwa njengoba ethi ufuna ukuzwakalisa umbono wakhe enkantolo. Ummeli wakhe u-advocate Zandile Mafe uthe umbuso uzama ukumvala umlomo uMafe ngalesi sinqumo. It is very easy for the state to want, maybe not to want to hear the things that Mr. Mafe is saying here, which he obviously feels strongly about, to the extent that they are prepared to silence him, that he should not have his trial. Uthi uzosedlulisa isinqumo. There will be an appeal on the finding, and so that the consequences that are is questioned. Umafe okwamanje uzogcinwa ophikweni lwesibhedlela ejele lasePolsmo. Kanti-ke kusalindwe ukuthi ayohlolwa futhi ingqondo nokungenzeka-ke kube seNorthwest. Zandile Mafe be temporarily detained in a correctional health facility. Ijaji lithe uMafe njengamanje uthathwa njengesiguli esiphazamiseke ngokwengqondo, hayi njengomsolwa ecaleni lokuthungela ngomlilo isakhiwo sase iphalemende.